ungayisho leyo nto. Indodakazi yakho inhle kakhulu. Ungazithathi lezo zinqumo ngoba nakho umshado wakho uqala uphumelelanga. Ungakhulumi ngokuzibulala. Nginethemba uzoshada umuntu onomoya omuhle kakhulu nasemndenini ocela uthando. Pho kungani ungathathi isibopho sokuhlela umshado wakho? Uzomtholela umyeni okahle, kungenjalo uzohlala la. Cha. Angimfuni nje mina omunye umuntu. Ngeke ngikwazi ukuphila ngaphandle kwa-AJ. Benginamaphupho amaningi namakhulu kabi ngo-AJ. Manje abangani bami nabo bangibuza imibuzo efana nale ningibuza yena ukuthi kwenzakaleni emshadweni wami. Manje kumele ngibaphendule ngithini? Mina ngimfuni nje omunye umuntu, ngifuna u-AJ kuphela. Uyabona, engane yami ilokhu isho nje into enjena. Ngenza njani ngempela ngaya ningitshele nani? Awubuka nje izinto antwami nosisoma abadlula kuzo. Konke lokho kwenzeka ngenxa yaleli. AbakwaJahagida bayibalekeli inkinga zabo. Ngakho thatha isibopho sezinto kumele uzenze. Qonda isimo sikaShweda. Mhlelela umshado, umhlelela nendoda eqotho. Uma nikwenzile lokho kwenzeka, ngizoza-ke ngizomlanda. Shweda, ngicela ungakhali. Doka Mose lapha egumbini layivakashi. Usesimene sibi nje emva kokukhala kangaka. Ungasakhali. Konke kuzolunga. Ngiyaxolisa lokho kuzwela kusilona iqiniso. Mana ngihlezi ngigqokele izibuko kodwa ke engathi kuzomela ngigipheke kosikhashana. Ngiba nokudidiseka futhi ngizwa wonke umsindo. Ngabe umama kaLila? Sumandi. Uyathandeka na njengoLila futhi uhlala semgqeni njengawe. Emva kokuzalwa kaLila wavele wasiwa nyamalala. Ngiqonda ukuthi ayikho dokotela into abangayizamanga kodwa bakwazanga ukumhlenga. Ngiyaxolisa. Kungani uxolisa? Leli akusilona iphutha lakho. Futhi kufanelekile ukuthi ukwazi konke lokho. Uyazi ukuthi wena kumele ukwazi konke okwake kwenzeka kuLila ngaphambilini. uKalindi usisika Sumandi. Umshado kaKalindi bawungenzeki. Base bethi uzoba seshada mina. uLila ke wasethola umama. Wasethola umama. Yize kube ngalithola uthando lwakhe. Kodwa mawumbuka uLila akabukeki ukuthi useke waba nento kanje. Isikhathi esiningi kwizime kanje nabanye abantu abakhuluma kakhulu. Ngalokho uLila kufanele alithole lonke udumo alifanele. uLila ubevamise ukuthi ahlungumezeke ngamagama kaKalindi. uLila ubevela phoxeke kakhulu. Ingakho ke nje uRevato bezobuhlungu. Uma ngabe uLila ekuthola lokho, ila khona uLila waqala ukukhathazeka kakhulu ngempilo kaRevati. Ukudina kwakho kubekela eceleni waqala kwakhuluma na wonke umuntu ngendlela kahle. Benginethemba lokuthi injabulo yangempela izofika empilweni yakho uLila. Bengicabanga ukuthi konke lokho kuzokwenzeka emva kokuthi ashade.
lapha nekhaya ulila akakaza zakhothanywe futhi akaza dodoswe kodwa kongenani ngiyajabula ukuthi abasemzini emva komshado bamthande kakhulu bayamthanda futhi bayamkhothamela ilokho bengicabanga kodwa kulesimo ngendlela wenze ngayo umshado wakho kodwa ngemva kwalokho mhlambe isifiso sami ngesenzeka AJ lokho kusuke kujuleni kwenhliziyo yami ngesikhathi ngikhuluma nawe njengoba ngakhuluma nonkosazana Sarojini banginesiqiniseko sokuthi impilo kalila wami izoshintsha ngempela ngiyacela mnumzane wami ulila yena ubuya bengane abuya ngaqondi yena uyawenza amaphutha kodwa usuke ngawaqondile uma ngabenza iphutha ngiyacela ukhulume naye uma nginesidingo ngamjezisa kodwa ngiyacela bandla ukuthi ungamshiyi angifuni futhi ukuthi indoda yazi yami iphinde ibhekane nalobuhlungu nomzange wedwa wakho wenzeke empilweni yakhe iyona ndlela ekuzizwa ngayo leyo Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.